Jesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukubingelela baba umfundisi uNsibande noma umfundisi uNsibande nabazalwane bonke ngelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngizophakamisa amandla enkosi uJesu. Uyamangalisa, izwi lakhe uyalimela nje. Siyambonga kakhulu inkosi uJesu esinakekelayo. Ngizobonga kakhulu inkosi uJesu ukuthi ingane yami ihluleka kufunda, ihluleka nje esikoleni. Kodwa nje ngokuthi ngiqhubeke ngikhulekisa abaseRoma, uye waphasa kahle kakhulu. Ngimane ngithi mangathi uJesu Kristu uyinkosi ngoba kwakuthiwa unento le ebizwa i-autism. So kodwa-ke angamandla enkosi uJesu se-right, seyakwazi ngisho nokukhuluma. Ngithi udumo lonke lwakhe ngoba bekungamandla akhe, cause bengike ngizama ukuthi ngimkhulekise bese ngithi makasho njalo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi mpostoli. Ngiyacela ukuthi lena-ke nje ungayifaki enhliziyweni yakho ize ikungcolise. USathane ufuna ungcole ngesikhathi esibi, isikhathi ulungiselela iphasika, ubhizi usemsebenzini kaNkulunkulu. uNkulunkulu akasona isimungulu, uNkulunkulu wakho akasona isithulo. Uyezwa, uyabona, futhi uNkulunkulu wethu thina uyazilwela, akena uNkulunkulu ongazilweli. Singamdabukela lo owenza njengama-emoji, akhipha uxhaxha ekhuzwa. Thina siphunyuka uma kwenzekile futhi sicela uNkulunkulu asithethelele, nenceku yakhe isithethelele, asiyikhubi ngayo. Okhuba ngayo, okhuba ngento osumkhuzile, sengathi impostoli usungamyeka. Ngani? Ngoba uzobhekana noNkulunkulu. uNkulunkulu wethu uyayilwela, akayona ubhale, uzolwa nabo bonke abenza ngamabomu. uNkulunkulu uyabona, ongenzi ngamabomu uNkulunkulu uzomyeka nje, angamenzi lutho ngoba uyabona ukuthi iphutha likhona, futhi kwesinye isikhathi sibadala, kwesinye isikhathi siyiphuza nokuyibona. Njena ngathi uNkulunkulu akasigcinela wena kakhulu umpostoli, akupha amandla, akuphumelelise, akuvikele kukho konke nje. Siyabonga kakhulu umpostoli. uNkulunkulu abe nawe, nathi sinawe nangemkhuleko. Siyazi ukuthi ubhizi futhi umdala, futhi nje into oyenzayo abaningi ngeke bayenze. So-ke uSathane nje mumbi, uyinuku loyo, uzoshaya uThixo. Ungasakubeki kakhulu uphazamiseke yikho ufuna ukuthi uphazamiseke uSathane. Sikhona nje nasiyakhuleka egameni likaJesu. Siyabonga mpostoli, uNkulunkulu akubusise, asigcinele wena nomndeni wakho. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubingelela umndeni wonke wababa uNsibande, ngibingelela baba umpostoli Nsibande, nabazalwane basentabeni nendlu kaJehova kuyabonelelwa, nabazalwane basekhaya lezwi. Heyi, bengithi ngizohlala ngifakaze after iphasika, kodwa ngibona ngathi isikhathi siyahamba, ngingazange ngibonge uNkulunkulu. Ngibonga ukuthi ngifumana ithuba lokuvuma izono zami. Heyi, uNkulunkulu ngiyambuka umusa wakhe, ebengawudeserve nakancane, kodwa uNkulunkulu wanginikeza ithuba, ngenzela umusa. Namanje nje ngibuka ambula izinto ezinkulu, ngaba nombono after nje kuvuma izono kwakuLwesine. Lapho khona ngibona ngihleli phansi esofeni, kodwa ngigqokiswa ingubo ende ethungwe e-white ngaphansi, asiba black othunyiwe ngogold yonke indawo like iveyili, bese kuba ngaphansi ibe ileli linen le esilk ecwebezelayo. Khona lapho ngathi nginikezwa imithetho ukuthi nansi imithetho. Ngambuka nje uNkulunkulu ukuthi Nkosi,
kade ngiyini mina okwazi ukungithethelela kangaka ukuthi ku-celebrate ngoba bebaye baningi abebehleli eceleni begqoka izinto ezifanayo eziphinki bonke. Heyi, ngamdumisa uNkulunkulu ngothando lakhe nangomusa wakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi asilethele ubaba uMphostoli Ntsibande. Ngiyabonga uNkulunkulu aqhubeke enisebenzisa ngempilo yami. Engangithi uma ngicabange izono zami, ngibuke nje namacala ami engiwenzile emhlabeni phambi kobuso bukaNkulunkulu ukuthi ngibe ngiyinto enyanyekayo, kodwa uNkulunkulu waveza inceki yakhe ukuba sivume izono kuye, sithulule konke. Ngiyambonga kakhulu ubaba uNkulunkulu, ngibonga uJesu ukuthi igazi lakhe liyasihlanza. Kuvuka nje lento ukuthi ngempela uma kuthiwa umuntu ulahle omdala, kwambuleka ukuthi ngiyongcwaba umuntu oyimina omdala. Namhlanje ngiyalibuka izwi uma lithi kutshalwa kunokubola bese kuvuswa kunokuphila. Ngiyabonga ukuthi nami bengifile kodwa ngizovuswa. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu yinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngiyabingelela kumama, ngiyabingelela endlini entabeni edla Jehova, ngiyabonelela, ngiyabingelela nasekhaya lezi ngithi uJesu Kristu yinkosi. Nami ngisemkhosini wa-14 days ngiyiphuphile, ngaphupha iphupho, ngazi noma nombono noma kukanjani. Ngiphupha ngihleli nodadewethu omdala umfundisi, uma ngihleli naye ngibona ngathi izulu liyashintsha. Ngisabuke lokho ngibone kubhaleka amafibhala ubusisiwe, ngithi ngiyabona amafaya ngokuphela, ngisakwazi ukuchubeka ukuthi ubusisiwe umuntu onjani. Uma ngithi ngibheke phansi futhi uma ngithi ngiyaphakaphaka amafa asebhalile sethi uJesu Kristu yinkosi. Hhayi, ngisukume mina ngoba sengibona nazi iy'tini zirawunda, zi-shake-a, nanku umhlaba uyasheyikha. Ngisukume ngisho nendlini menginothisa kodwa la emhlabeni abantu abalandaba ngathi mina ngedwa engisaba lento engiyisabayo, mina ngedwa futhi engibona ukuthi la emhlabeni ngathi umhlaba uyasheyikha. Ngisukume ngihambe ngoguqa ngithandaze, makuqeda ukuthandaza ngibona ngasuthi ngifake isiketi esifishane ngiqala uNkulunkulu ubani usengifakele ngoba mina lezi zinto angiy'gcoki na. Hawu, emva kwaloko ngiphindele ngoguqa ngithandaze. Kodwa ngiyabonga empilweni ukuthi abantu bey'qhubekela impilo yabo bo. Lapho abantu bengawuboni ukuthi umhlaba uyazamazama, uyashayisa noma kwenzakalani. Kube ngithandaze ngixolise nangale siketi engasasazi ukuthi ngigqose obani kanjani ngoba phela mina ngifake iy'nto ezinde, mina ngiyamhlonipha uNkulunkulu ngize ngivume nezono, ngikhuleke nje impela. Uma ngisukume emkhulekweni ingene intombazane ithi mina usuthelele zonke izono zakho. Hhayi, ngiphaphame. Ngiqeda ukusho njalo ngibone ngiphaphame. Ngiyathuthumela bazalwane, ngiyasaba, ngithi uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithemba nisagcinekile baba noma Mphostoli. Ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ungithwalile emkhosini wey'nsuku eziwu-40. Ngangene ngeyi-1 March. Ngizophuma ngeyi-10 April. Wangithwala kakhulu Nkosi Jesu kusukela nje usuku lokuqala. Ngosuku lokuqala ngamuzwa engithwala ehamba nami indlela yonke. Bengisaba-ke, ngisaba ukuthi mhlampe ngizohluleka phakathi ngoba bengiqala ukuthatha umkhosi omude. Ngijwayele ukugcina bengiqala ukuthatha umkhosi ongale kwa-21 days. Kodwa uNkulunkulu wahamba nje nami, wahamba nami. Ngajabula kakhulu ngoba izinto zonke bengizikhulekela zenzakalile. Nala ekhaya bengikhulekela kakhulu ukuthi kuphunywe nje kuphela entweni yamadlozi. Ngangokuthi kuze kudilizwe ngisho izindlu zakhona. Nangempela ngithe nje ngiphakathi nawo umkhosi kwafika kubazali lokho.
ukuthi nabo seziyabanenga lezi zindlu zangenhla kade kushiselwa kuzo amadlozi, kade kuhlatshelwa kuzo iy'mpepha, iqhukwane nalezi zindlu zangenhla. Nangempela abazali bacela umkhuleko ukuthi bacela ukuyibhidliza. Ngamdumisa kakhulu uNkulunkulu baba. Okwesibili, ngambuka uNkulunkulu ukuthi muhle kakhulu. Mhla ka-19 ubaba ememezela umkhosi wey'nkonzo zephasika, ukukhulekela iy'nkonzo zephasika. Lapho ngiku-day 19 mina, wathi uzoqala mhla ka-27 uzu-14 days, uzophuma mhla ka-10 April, exactly ngale date nami engangizophuma ngayo. Ngamdumisa kakhulu uNkulunkulu and ngamuzwa ukuthi wayekhona, wayehamba nami kuwonke umkhosi. Ngendlela obengithwele ngakhona ubungekho nzima, bengingathi akuze iy'nsuku ey'ningi, futhi ney'ncwadi ebengiy'funda, iy'ncwadi ubaba obey'qinisa impela ey'nkonzweni lezi bey'hambela. Ngimdumisa kakhulu uNkulunkulu. Baze basho la ekhaya cause besinokuhlangana sishere izwi, like ngibasherela izwi, ngibachazele nami ngingazi ukuthi ngikuthathaphi, ngibachazela izwi. Kanti ntambama ubaba usazogcizele, kanti mesilalela inkonzo ntambama silalela sonke as ifamily. Ntambama egcizelela ubaba exactly into ade ngiyikhuluma. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumisa kakhulu uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngibingelele nakumama, ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Baba, ngicela kuletha bufakazi, ngibonge umkhosi esingene kuwo, ngibonge nokusikhuthaza nokusifundisa ukuthi mawufuna izinto empilweni kumele ukuthi uyiyele wena uNkulunkulu. Uthe sisemkhosini baba, ngaphupha engathi khona othi phalaza iphume lento. Ngaphalaza bekuphuma-ke izinto ey'babayo, kuphuma into ey'babayo. Manje sengikhohlwe ukuthi bekungilesingakhi, kwaphuma izinto ekubaba, makuphuma emlomeni kubaba kakhulu nje. Kuthe kusenjalo kusa kwalamuhla, ngaphupha engathi ngiyibona ngikwenye indawo. Kule ndawo bekungathi kunabazalwane nje. Angimbonanga-ke lo mama obekhulekela abantu, kodwa ngithe ngibamba ulayini, ngisemile elayinini, kwaba khona phambi kwami. Wathi aceda kuthandazela yena, wathi kimi, wena bekungamele ukuthi ume ubambe ulayini, bekumele ukuthi uvele uqonde kimi ngizokukhulekela. Uthe nje angakangithinti ngesandla, kwavele kwaphuma umuntu ofile emzimbeni, waphuma. Ubona ukuthi lento isasipoko ngoba beyigobe ngisho izandla, kugoba ngisho izandla. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Kuthe senjalo ngawa ngobuso. uJesu Kristu uyinkosi baba. Siyabonga kakhulu uchubeke njalo baba, usisize ngoba usifundisa kona ukuthi ufuna siyiyele thina kubaba uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Bengifisa ukuthatha leli thuba ukudlulisa ubufakazi. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi umsebenzi ngutholile. uNkulunkulu unginikezile umsebenzi ngoba bengihleli ngasebenzi. Manje-ke unginikezile, ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba uNsibande umpostoli nomama uNsibande egameni lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Baba, siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga uNkulunkulu, asiphezi. Ungadangali baba ngembiko oyitholayo. Thina siyafunda ekhaya lezwi, siyakhula. uNkulunkulu uyasiphephisa, uNkulunkulu uyasisiza, kuyambuleka endleleni yethu, siyakhula ezwini.
uNkulunkulu akakubusise njalo baba abalwi nawe, kodwa balwa nalo okugibele. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli mama. Asentabeni likaJehova kuyabonelela, ekhaya lezwi ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngibingelela njengokudabuka bazalwane. Baba umpostoli, abeyisi wena laba beyisa uNkulunkulu, laba bafaka ama-emoji. Khona abantu nje asebehamba Nkosi yami esiqalekisweni, manje bazosenza endlini kaNkulunkulu. Uthi uDeuteronomy chapter 30 verse 19 uthi ngifakazisa namuhla izulu nomhlaba ngani, ukuthi ngibeke phambi kwenu ukuphila nokufa, isibusiso nesiqalekiso. Khona nje abantu asebehamba esiqalekisweni, uNkulunkulu akasisize. Sebekhethe nje isiqalekiso abantu. Manje beza naso la endaweni kaNkulunkulu. Baba wethu ongcwele ekuseni, uNkulunkulu wethu omuhle. Ngihlulekisa uSathane namadimoni akhe. Ngithi abaye esihogweni, bangabi sendaweni kaNkulunkulu. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkosi uyababona, uyabazi. Ngena ey'nhliziyweni zabo. Zisuke iy'nhliziyo ezimbi. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngoba wena uyadala. Ngegama elinamandla, igama likaJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni endle yaJehova, ngiyabonela. Hayi baba, ngiyabona lana lo ufakela ama-emoji ekhaya lezwi. Hayibo, inqwaba engaka yama-emoji. Hayi, umonile uNkulunkulu, akuhlale kukhulunywa ngama-emoji. Kuthiwa akangafakwa. Yena masefaka inqwaba engaka-ke. Hayi, ngeke. Funa ayixolisele kakhulu, wonile. Ama-emoji amangaka, hayibo. Ngeke bakwisu, asihlonipheni. Ubaba uhlale ekhuluma ngama-emoji. Mase uzofaka inqwaba engaka-ke kuyenzeka kube iphutha. Ungene le yodwa. Kodwa masemaningi kanje, hayi ngeke bakwisu. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela, ngibingelela umama, ngibingelela ubaba, ngibingelela abazalwane bonke basekhaya lezwi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Babtsebande, ngizophakamisa amandla egama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngomgqibelo bengikhuleka ntambama-ke nje sengizolala. Ngisho abaseRoma 10 ngiqede bese ngiyangena-ke emkhulekweni bengizokhuleka. Hhayi-ke, ngithi ngisakhuleka ngizwe nje into ebuhlungu la emqolo, ebuhlungu engathi iyangibamba, iyangidedela, iyangibamba. Bungasisi isibhobo futhi akulona nehlaba, ibuhlungu. Hhayi, ngiqhubeke nokuthandaza, iloku ingibambile le nto, ingibambile, ibuhlungu, ibuhlungu, ibuhlungu. Hhayi, ngibona ukuthi le nto le idinga i-attention nje yayo esecaleni. Ngikhuleke, ngiqede. Ngithi uma ngiqeda ngisaguqile, ngizishayele emqolo, ngithi uJesu Kristu inkosi, le sifo lesi engisizwayo la kumina angeke silunge nginoJesu Kristu inkosi yamina. Hhayi, ngilo ngisho kanjalo. Bamtsebande ngithe mase ngisukuma, ngasukuma leya nto seyiphelile. Indlela ebebuhlungu ngabe ngizwe nje ukuthi le nto le mangathiwa kuphela i-hour ingiphethe, hhayi kungakhulunywa okunye ngami, ngoba nje ibuhlungu. Ngithe uma ngisukuma-ke, ngasukuma seyi-right, seyingcono. Kodwa nje kuthe ukuhamba kwesikhathi ngezwa ukuthi kunesivubeko esikhulu nje, esikhulu esibuhlungu.
kodwa akuseyona leya nto ebengiphethe, kodwa kuyevakala ukuthi khona into ebeyihlasela la emqolo kumina. Hhayi, ngiyalibonga legama lethu uJesu Kristu inkosi, lingisindisile. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ubaba uNtsibande, ngibingelele nomama Ntsibande. Ngibonge kakhulu owangifakayo umama Shabalala Macu eDriefontein. Imisebenzi ngiyayibona, iphupho enginalo ngiphupha ngithwele uplastiki omnyama. Ngiyahamba ngisendleleni, engihamba naye uthwele uplastiki wakhe omnyama. Mangisuka ngiyamphuca lo plastiki wakhe omnyama, sengithwele uplastiki omunye senguphethe ngesandla. Ngisahamba nalabo plastiki bami, izwi elivelayo lithi, thatha ipeni nephepha ubhale isono sakho esokukhanda utshwala umqombothi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kakhulu kubaba uMphostoli uNtsibande, umama uMphostoli uNtsibande. Ngibingelele abangcwele bonke ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile wasilonda kwaze kwabalapha. Ngiletha ubufakazi ngokuthintwa intshumayelo ekhuluma ngobungcwele, la ubaba ethinta kakhulu khona izinto uNkulunkulu angayidinga empilweni yethu, thina siyithathe sazenza amathemba esikhundleni angabe sithembela kuye uNkulunkulu yena yedwa. Uye wathinta kakhulu izinto esizidayisayo, amaphilisi. Mina ngike ngadayisa u-Forever Living. Ukuqala kokumdayisa kwakhe ngaba nephupho nje, ngazi noma umbono noma iphupho. Ngaphupha kunenye ifamily engiyijwayele, ngaphupha engazathi bayafika kimi bagqoke like imizila, bagqoke nje bonke izinto ezimnyama, beza kimi and badiniwe. Bahamba namaphoyisa, amaphoyisa aphethe uzankosi afuna ukuzongibopha. Uma ngibuza ukuthi-ke yini ningibophelani, bathi bafuna imali yabo. Ngithi mina imali ekuphi, anginayo imali yenu. Hhayi, efuna amaphoyisa ezeka afuna ukungibopha. Ngivele ngithathe enye into engazathi igejapili, ngixhome la ekhanda, liphophoza ikhanda, then-ke nginqobe kanjalo impi. Hhayi, kuthe dukuduku ngangena emkhosini, angisazi noma wawu-14 days noma wa-40 days last year. Kodwa hhayi, uma ngiphakathi nawo ngifonele usisi, athi usisi-ke kunomunye usisi othi-ke ucela ukuthi ngimdayisise u-Forever Living, athi-ke uzongithengela. Nangempela-ke ngizonqamulela angithengele ikhalibhothi, athi ngizoqala ngiyidayisele. Kuthe mase kufanele ukuthi ngiqhubeke ngidayisa, hhayi usefuna imali, sagcina sixabana-ke indaba ende. Kahle kahle ngifuna ukuveza nje ngawo Forever Living. Hhayi-ke uma sesixabene kanjalo-ke kwaba nje asisazwani, kodwa-ke ngazithoba ngaxolisa kuyena. Manje ubaba mase seyithinta-ke le ndaba ka-Forever Living, sengiyabuka ukuthi ngilenzile iphutha phambi kobuso bukaNkulunkulu, ngangamlalela. uNkulunkulu wayengikhombisile ukuthi no, ayidingeki lento nokuthi ngize ngiyiqale mina, ngayenza ngayitshela ukuthi uma ingenzela le ntombazane iyangiprovide uNkulunkulu ngoba ngisemkhosini kanti usathane. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba uMphostoli uNtsibande kanye nomama uMphostoli uNtsibande ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngithi uJesu Kristu uyinkosi.
Siyambonga kuNkulunkulu Baba esilondolozile kuze kube lapha. Sibonga iy'nkonzo kakhulu, inkonzo yobungcwele iyasilungisisa kakhulu Baba. Ngiyabheka nje uSashumayeli ukhuluma ngezinto esiyithathe sazenza amathemba ethu ekubeni uNkulunkulu ekhona ekhulumile nathi sangamlalela. Leya ntshumayelo yaSunday beyikhuluma nami, ngikwazi ukuyilalela namhlanje ekutheni uNkulunkulu ukhulumile ngami ngo-Forever Living. Mina engangizitshela ukuthi ngiprovide uNkulunkulu uma kukhona owesifazane ethi-ke uzongithengela ngizidayisele, kanti sekuyisitha esifuna ukungena. uNkulunkulu ekubeni ekade engikhombisile ngombono ukuthi kunento ezoba kanje ezokwenzeka, mina ngangamlalela. Ithe masiyenzeka ngiyitshela ukuthi uNkulunkulu uyangiprovide kanti isitha. Ngiyabonga Baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Ingihlabile kakhulu intshumayelo yangakha. Ngiyafisa nje uNkulunkulu angenzele umusa ekutheni nje kuzo zonke izono angixolele, angenzele umusa. uJesu Kristu inkosi. Ngibona isikhathi-ke Baba, bengithi ngilethe ubufakazi la. Kunentombazane laphaya emqashweni ebesihlala nayo nje njengoba sihlukahlukene. Le ntombazane ifike emva kokuba kuphuma omunye usisi nje obekhonza right. Yafika le ntombazane izoqashisa ngoma. Baba, izinto ebeyizenza bezimangalisa. Inamathathu, isangoma, iphuza utshwala, yenza zonke izinto ezingekho right. Bengilo ngithandaza kulo kusukele nje ngabo-December ngikhuleka ukuthi Nkosi, le ntombazane ngiyacela Nkosi ungixoshele yona mawukuthi nje ayiguquki kulo mngoma, lezi zinto ezenzayo okungcono ivesane ihambe. uNkulunkulu ungenzelile kumusa. Beyilokhu iyaqasha nje kodwa ingahlali emva kokuba sengikhulekile Baba. Ngithe mangibuya emsebenzini ngoMgqibelo ngafike seyithuthile zonke izinto zayo yahamba. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabonga kakhulu ukuthi angisabushongo kahle lo bufakazi, kodwa nje ngidumisa uNkulunkulu. uJesu Kristu uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela Baba uMphostoli Baba uNsibande nakumama uNsibande. Ngiyabingelela endlini kaJehova, kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngithanda ukudlulisa ubufakazi Baba ngempilo yami ukuthi inkosi uJesu ungenzele imanga. Njengoba ngangilimele ngo-2024 kuDisemba ngonyaka odlule, ngibe sengozini yemoto, ngaphuka umgogodla neyimbambo, ngalala esibhedlela ngaze ngaphuma. Kunzima ukuhamba, kungenzeki lutho. Ngavula ifoni yami ngafica umkhuleko ubaba uNsibande uMphostoli engikhulekela. Emkhulekweni wakhe wayeza athi owuqalile umsebenzi empilweni yami uzowufeza. Esho ukuthi uNkulunkulu ngoba engihlengile usazoqhubeka angiphilise. Benginokuthi ngiwukhuleke umkhuleko, ngiwuphinde umkhuleko kababa, ngikhuleke ngisho nabaseRoma 10:9 kanye nomkhuleko kaMeyi 18, ngizizwe ukuthi kuba khona umehluko. Ngaphuma namaphilisi ey'nhlungu, sengiphuma esibhedlela. Ngibhukhelwe-ke nama-appointments, ngiye kudokotela wamathambo kuma-appointment manje namanje. Angibuze ukuthi ikhona inhlungu engiyizwayo, ngibe ngingezwa lutho, ngithi hhayi angizwa lutho, yikho ukuthi akahambeki kodwa iy'nhlungu angizizwa. Ngibonga umkhuleko esiwunikwa ubaba uMphostoli Nsibande. Ungisize kakhulu, unamandla. Ngibonga nokuthi sengiqalile emsebenzini, ngiqale ngeyi-2 April. Kuyasebenzeka, abuzikho ney'nhlungu engiyizwayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi,
uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ubaba noma egameni likaJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongenzele okukhulu kulo mkhosi. Benginohlangothi obeselwa abamnyama bhuqe ngenxa yesifo esasingenile phakathi kwalo. Kodwa uNkulunkulu ngelaphile, ngibona sekukhanya. Hawu, ngiyambabaza uNkulunkulu. Qhubekani baba noma wanikhuleke egameni likaJesu. uJesu Kristu inkosi.